alibeka ubaba usizi abazali bakhumula amasudi bawabekela abangenamali bakhumula amawatch abo emali bawabeke lapha kungashiwo ukuthi abakhumule kungashiwo kungaqoqwanga lezi ngane lezi mazifunde ukuthi it is God first. Matthew 6:33. Hallelujah. Matthew 6:33. Uma makhona ngakwazi lokho inkinga leyo. Seek ye first. Bafundele ngaba abanye bayazi. Bayiqala ngami nje. Kodwa funani kuqala umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwakhe. Khona konke lokhu kuyakwenezelwa nina. Aseze njani? Funani umbuso kaNkuluNkulu. Ini uqala? Umbuso. Umbuso kabani? Lokho kunye kuzokwenza njani? If we want money in galore la kule sonto lethu, let's start with the kingdom things. Ngilalele bakithi. Angishintshi nje kuloko. Noma ungathini angizushintsha ngoba that's the principle of getting izinto zalokuphila. Uqala ngokuthola iziphi ekaNkuluNkulu. Ukuthi ungangena kuzo ube semafutheni ucwile khona ebese lo kunye ukuthi ungapi baba. Mawujika kujike nako. Akumali esizoba nayo uma siqala ngezinto ezokuqala. Ngeke sibe mpofu. Into ezosenza sibe mpofu sidliwe na recession ileyo ukuthi sijaha imali, sijaha izinto eziphelayo, abantu baya retrenchwa. Ngama thousands. Nilalela? Uma kuretrenchwa nalaba lapha ebandleni. Seek ye first the kingdom of God. uNkulunkulu ke unguJehova Jireh. Hallelujah. Kuzothi ma senzo kwakhe abese senzelo kwethu. Oh my God. Sothi masihlangabeza izinto ayidingayo abese sihlangabeza kwesiyidingayo. Uma silandela yena ebese lezi zinto zenze njani? Fundiswa abantu abasha to seek first the kingdom of God. Ungafuna ama riches first. Ngoba abantu abathanda uthando lwemali, uthi uPaulos labathanda too much ama riches bazihlaba ngeminjunju eshisayo. Imali is not bad, but love for money, hey, iyalimaza. Imali we need it, but we can live without money. Ngiyakutshela. We can live without money enqwaba egcwele amabhakede when we seek first. Niyazi bafana? Niyazi mantombazana? When we start with God. God is going to take care of the needs of our. Yabona for instance here, yiba sikhuluma ngendaba ye ministry of helps kusizana ebandleni. Bazoba ningi abantu in our local church, in our local churches ababezodinga usizo lwasebandleni. Hayibo. I-relief fund kufuneka ibe inqwabi bengaka. Anizwa. Imali yokusiza abahluphekayo ifanele ibe inqwabi bengaka. Ngakhuluma lento ke le eMpumalanga. Ngathi angilazi isonto mina elithilimile ama local churches abempofu angakwazi nokusiza izalukwazi zakhona. Neintandane nabantu abaphelelwe imisebenzi
singakwazi ukwenza nento engaka kade belisupporta leli sonto uNkulunkulu esababusisile abantu abasha besebenza kuthi ngoba kuphela umsebenzi manje sebencela ithupha siyadla ngapha thina siyadla ngapha ibandla linandaba nabo awunilaleni ayihambi kahle lento alikho isonto elimenje ngaleli sonto lakithi ukuthi uhamba uye church uye weseli uyothola ukuthi ama local churches akhona have funds ebese bethatha kumbengo othile bewukhuphula bewusaphezulu econference kuyohlangabeza izidingo zakwa national kodwa le ndaba ukuthatha isaka lonke ayimbi lento into eyenza bembi ukuthi we are bleeding in local church sala limpofu bese kwenzeka izona eziningi la inkonzweni awunilalele imajority ama local churches ethu athatha ishume enze ngaso zonke izinto eziyikoleni zala esontweni they don't have money bazoyithatha abadle yona le bangene ku uyafika lapha nokuthiwa ushintshele khona akukho mali hayi ngoba imali ingekho iphelele kwakuthengwa izitulo iphelele kwakhiwa imission ngazo lezi ishumi izono ezidalwa imbalance ekhona yokuthi ibandla lendawo lingabi nawo ama resources ngoba elocal churchini sinabantu abasandosindiswa abanye sibalanda ezonweni bempofu abanye sibakhiphe bephethe amashibi abo kade ushipini queen edla kahle edla ibindi ethosa ibindi manje ziyaphela ibindi manje asazuthosa now nosisi lona sizomenze njani yiko ngithi mani thina sizalisa kwabantu abangenangqondo umuntu ozale ngephutha ayithatha ingane ayithatha ayibeke efasteleni uma uzala intombazane lapha athi ihlale eshibhini lapha isindiswa izala manje ayisadayisi manje it is our duty as a local church to nurture that woman until azame ngenyawo zakhe athola umsebenzi asebenze simsupporta sibizelwe ke ekubeni ke senze lo msebenzi angifunde lapha bese siya ngasekupheleni sifunde lapha bese siyagoqa goqa now equipping of the saints ake siye kuba seFeso chapter 4 lapha kulocal Ephesians chapter 4 verse 11 to 16. Mhlambe singaqala nje okay, funda wonke lama verse kale sokwazi ukucomenta kahle. Qale ku-1. Cha 11. Nguyena futhi owanika abanye ukuba babe ngabapostoli, abanye abaprofeti, abanye abavangeli, abanye abelusi nabafundisi, ukuze abangcwele bapheleliselwe umsebenzi wokukhonza, kwakhiwe umzimba kaKristu, size sifinyele sonke ebunyeni bokukholwa nasekwazini indodana kaNkulunkulu, ebudodeni obupheleleyo, esilinganisweni sobukhulu sokugcwala kaKristu, ukuze singabe sisaba izingane, sishukunyiswa okwamaza, sipheshulwa yimimoya yonke yezifundiso ngenkohliso yabantu,
ngobuqili obunamacebo okudukisa. Kodwa sithi sikhuluma iqiniso ngothando. Sikhulele ngakho konke kuye oyinhloko uKristu, okungaye umzimba wonke uhlanganisiwe ubambene ngokwelekelana kwamalungu onke awo njengokusebenza okulinganiselwe yileyo nalelo lungu, ukhuliswe umzimba ube isakhiwo othandweni. Ngakho ngisho ngifakaza enkosini ngithi akume lapho ke sibabamba sesiyaphela isikhathi sami la. Now ngizama ukuza kule ndawo yokuthi ibandla le ndawo uNkulunkulu uliphethe yena ngabantu abamisile. Siyezwana? Ngabantu abatheni? Uliphethe yena. Uma sikhuluma ngegovernment of the local church, sikhuluma ngabantu abamiswe nguNkulunkulu. Bekwazi futhi lako beqinisekile nje uPaulos ekhulumile kuZenzo 20:28 wathi umoya ongcwele unimisile nibe ngababonisi bebandla. Leyo nto leyifuneka ise engqondweni zabaholi balabasha nalamabandla ukuthi uNkulunkulu bamisile baba ngababonisi bomhlambi wakhe bamiswe ngumoya ongcwele. Now that type of government i-government uNkulunkulu asebenza ngayo. Abantu bathi ke hawu uNkulunkulu uza kanjani emhlabeni azophatha ibandla. Number 1, uNkulunkulu mayizophatha ngabantu ufike angene ebantwini. Siyezwana? Abuse impilo yabo. When God rules the life of his men, his servants, I should say, his servants, he is able to work through them i-governance yakhe ngoba labantu they are under his authority by delegated authority yakhe, that is theocracy. Akehla azohlala la kodwa ngoba ubappointile wamisa, they become i-governance yakhe aphatha ngayo ibandla. Lawo bantu babuswa nguye. Niyangizwa kodwa? Now, ngamanye amagama, we need to think seriously about our lives as leaders. Amen. Seriously. Ukuthi, is God ruling our lives so that we can rule his people? Nilalela? Webona mangikhuluma le ndaba angikwazi ukukhuluma nabasha bodwa ngoba they are not the church alone. You must understand that, Bazalwane. Bear with me. I can't talk ne-youth yodwa eceleni ngifuna ukuthi bakhiyo bathole ikhaya la bezokwenziwa khona ba-disciple. The only place la benginokwenziwa khona is the mntanami. Now, masikhuluma nge-God's government, sikhuluma ngabantu amadoda athe uNkulunkulu ekuhlakanipheni kwakhe nasekwazini kwakhe wawamisa wawahambela ngale ministry ye-governance yebandla lakhe. Uma besebenza basebenza under the authority of God. Siyezwana? Abazenzela ukuthanda kwabo, abenzi njengezifiso zabo ukuthi mina ngifuna ibandla elinalokhu balandela lencwadi walibonke balenkosi ngoba seku prescribed already ukuthi ibandla kufanele libe njani. So they look here babheke lapha. Enye into enganghlupha ngabo babhengu njalo ngimbhalela ngimbuza ngebandla leli ngithi ibandla lakhe ngangisho njalo ngangazi nami ngithi baba mangifunda la angiliboni leli bandla ngitshela ngifunda iBhayibheli ngumfana ngifunda iBhayibheli ngithi hawu leli sonto liphi loze libe khona nini leli salifunda iBhayibheli aliphume phela iBhayibheli
Amen bo. Alithini? Ephi? Silibone lapha kubheka uZulu makuhlangenwe kodwa cha ibandla ke lezi ngempawu ezibhalwe phi. Now uNkulunkulu wemayibusa kubusa ngabantu bakhe abahambele. Ngamanye amagama ngizama ukuthi webafundisi bafowethu bontanga yethu sidinga ukuba ke sibuyele eceleni sodwa. Sezwana? Sezwana? Akulona ihlazo lelo. Bathi abafundi bakaJesu behlula umfana ephethwe isithuthwane. Baba the ngegama lika Jesu ngabe besho njalo angazi babethini. Baba the phuma isithuthwane samhlikiza umfana samthi. Wafika uJesu wathi madoda sisukula singakholwa ngohlala nani kuze kube nini? Mletheni. Wathi hamba. Sahamba isithuthwane. Masihamba isithuthwane babona kulula kabi bafundi bathi akwazi kwalula yazi. Thina sesijuluka kangaka. Uthi uJesu this type ayiphumi ngaphandle kokuthandaza uede ifasting. Ngicabanga ke ukuthi uma webafundisi bala kwaZulu Natal nje ngikhuluma nani nodwa singaphumeli phondo nje nikhona singenza ngani ke siyofuna inkosi nilale siyofunani ngoba alivumi leli bandla leli ukuba ilento ebhalwe lapha nilale ke siyofuna inkosi sithi inkosi hayi liyasehlula leli bandla inkosi dala siliqalile silikhonkotha abanye bethi sebeze bazihosha amazwi asephele esishumayela kodwa lichiki nawe awuconform lokho esikushumayelayo konakelephi. Where are we failing? Ngiyanitshela impela bo ngikhuluma ne region yakwaZulu Natal siyi province eyodwa phela ningalona enza amasekethe abantu bawathanda amasekethe kuKwaZulu Natal la siphethwe ipremier eyodwa. Amen. Manje singaka sibuye maqhayibo ebafethu ngenxa lezingane lezi ngenxa labafana amantombazane abathanda ukuthi ke siwashiya ama assembly siyohlala sodwa makuthi asilale ngezisu silale ngezisu makuthi asilale kwamhlane sibhuquze uma kuthi asikhale sikhale uma kuthi asimemeze simemeze uma kuthi asirole sirole. Sizalwe kabi sazalwa ngabantu abagcotshiweyo hayi bazalwane sizalwe kabi asilungi masingayenzi lento ngendlela esazalwa ngayo. Uma sifuna ukulingisa amanye amasonto ningayilingisela nje ungcolo usuvela la kithi maze sikhuluma ubandlululo umtsinsi wala kungeke ukuthi province lapho ungcolosi azalwa khona uNkulunkulu wamvusa waze waphuma nasekhaya esontweni lakubo eluthela la khona la next door la ebese thina singakwazi ukufuza noma bangayilahla bonke baqala into zabo kodwa lapho singayilungisa thina manithandani. Uma niyathanda ngenxa lezingane
asikwazi kwenza lutho la emhlanganweni size nazo iqiniso sine problem kodwa moya ingcwele is impressed in my spirit ukuthi angikhulume kanje ngoba inkinga ikho enganeni kithi bazali ikubazali uma kulunga emakhaya haleluya awu zaza jabula ingane zoshaya ingqathu kahle ngoba baba nomama laphana bakhuluma kahle benza izinto ezikahle balungisela ingane zabo uma singake sisuke amen ngikhuluma bakhona chairman monke la bama region ungaphiki nabantu abangaqonde lutho abafuna ukusontisa abanye wayethu umzali wamathi banjoya ukusontisa nakho kithi madoda uma kuthiwa lapha wamisa abanye wabezani abanye abaprofeti hayi laba abathi kwiti unenyoka esweni hayi labo prophets of the word of God hallelujah prophets abaphethe prophetic message efakazwa iBhayibheli eqiniswa iBhayibheli hallelujah abese bakhona abavangeli le type yabavangeli esinayo ayilungile ngoba ilakhe ibandla the five-fold ministry is for the edification of churches nilalele uma kufika umvangeli ebandleni engimbizile ngathi akazokuvuselela ke uyashumayela kumthakathi wendaba shumayele kusuka amaphepha kwenzeka izinto ezinhle bese ke begcwala indlu abantu ebese ke ekhala emuka yabona abantu abazelwe mina sizwa abazelwe wani abangazi mina bazuhlanga lo mshumayela uma ngithi ngiyasukuma nje ngimaphambi kwabo bathi uvela phi lo ebese beyahamba bonke bathi asambona umfundisi wethu lo bereka lapha mina ngikwazi ukureka obebadansela azathi umlenze ebathi manje angikwazi lokho mina ngizasuke ngiluza ibalance ngiwe phansi manje besethi mayesekhuluma abangani bakhe athi inkomonde ngamgcwalisela isonto abantu wabaxosha bonke misunderstanding of the five-fold ministry ngoba uma ekwazi ukuzala funeka akwazi nokukhulisa abe ncelisa phela mnumzane wangishiya nezingane zingangazi uncelisa nawe phela ngisuncelisa mina ngoba wena uzele mina ngizongena isikhathi sami bahlalise phansi benze bathi feel at home kube sekhaya la before I take over bese siyaxabana bese kuthi hawu labo badlala siyasebenza thina bachitha bona xabene bona abafundisi laba ngomunye umvangeli omunye ungumalusi omunye unguthisha ibandla vele lihlukane phakathi lihambe nomvangeli lingamfuni uthisha ngathi mina kumfundisi bashicele ongasekho efile ezokwenza imvuselo lapha ngakithi ngikhona ngathi ka ungaqala uhambe
safuneka ngishumayele la ukhona uhlezi la angizulala nina nifike ngifaka abantu enkonzweni kanti nizobe nihambe nabo nibafaka esikhwameni ngoba labantu banocingo lokho abanalo lwami ucingo hlala phansi laphana yimina engizoshumayela namhlanje gebeza ukuthi akuwena wedwa ukwazi ukushumayela angithi bazosala lamjobe manje washumayela wazohamba nje mina ngokuqala nini mina now indlela yokuthi asinayo indlela yokusebenzisana we don't understand ukuthi siyadingana we complement one haleluya alibonke malenkosi so sidinga ke sizobuya kule ndaba masizala abantambama sizokhuluma ngale ndaba ye-fivefold ministry kodwa sizoyiqedela kusasa kahle indaba ye-fivefold ministry ngoba indaba ilele lapho nilalele indaba njani ilele lapho bakhubeka abanye lapha elonhliphi ngithi mina iyahlupha lento yokufakwa eskimini kodwa ufake kwindawo ongeyona yakho bakhubeka